Siyamukele enkundleni. Nkosi. Ndlovukazi. Mhlekazi. Siyabonga Ndebelele. Ngathi noma ngihlalisa yini ngoba sikhanyile ilanga. Seliqhamukile egedeni seliyaphuma ilanga noma sizobe sisaqhubeka sisalisima. Iyangena ingwenyama enkundleni isingathwe libutho. Mbali phakama ngengoma. Mbali phakama ngengoma udose ushikuhlehle. Nkosi, Mhlekazi, Mhlekazi. We kindly request our guests to stay put as we are awaiting the grand entrance. His Majesty is already entering the arena. So let's stay put. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Iyangena ingwenyama. Sive Umqombo inyama yesibanda ingani utheseka wethula sengwayo tibiyoni wevakala sikhombeni sikathi le nyama isemnandi kuphekeni ingani iyoba mnandi ekoseni kula tholele nyathi kula ndlaliselwa kula ndlamadoda athi mpimbe njalo kwetindiza tembutho esatin defense force etulu esibhakabhakeni sakangwane tindize netinyoni tekangwane tihalalisele kukhula kwelive ukhulile mswati iminyaka lengu-55 akube kuhle nemfuleni kangwane uvakale inhloko mehalalisela lona live akube kuhle wona wekunene uya wekutala kamdlulu wase yayiqala ke ingoma yelisekwane nemambala ingaja yase yamtutuzela umntwana yase yamtutuzela ongangezwe isho seyikhuphuka ngenhlokomo lapho etule esikhaleni selisekwane inhlokomo leti yavakala nalapha endasenhlambeni kumatatazela nanka nemaqhawe lasalala elive lapha endasembanana evakala yahalalisa ukukhulekela kangwane lukhula kwengwenyama bayahalalisa bofonono awekutala kwajuba bayahalalisa nabo maphethu akube kuhle wena wekunene akube kuhle qathazi labhuza. Usisa umsebenzi webhali lapho tintombi temaswati tiqhamuka etigodzini tonkhe tetifundza talo lelive nalabavalelwa luthaka wena wekunene loyo utsite ngete ngasala.